Usifezile isithembiso sakhe usodolopha wedolopha laseGoli umnumzane uHerman Mashaba. Ngokugxumeka ubuchwepheshe be-CCTV eVilakazi Street eOrlando West. Kulomzila wedumelo ngomlando, kanjalo nangokheha abavakashi. Wathi lokhu kuzoba insika eqiniseni ezokuphepha. I realized such an important street for this country, for the world. Our security arrangements were weak. I immediately then committed that under administration we will immediately invest in ensuring that we put in technology, in ensuring that it can help us to control the level of corruption of crime in this area. Le ndawo yokudla isakhumzi kulonyaka iphinde yangenelwa iphangwa ngamabhungu amabili ase equnywe ejele adubula abulala uKhwesi Hudson owabesebenza kule ndawo kanokusho yokuncebeleka. Ngakho usodolopha uMashaba uthi lokhu ngenhloso yokuvikela izivakashi kanjalo namabhizinisi azungeze lo mzila. We have 15 cameras put around this street and other nodes in this area. They're going to be controlled. As you saw earlier on, I've switched them on. They are now on 24 hours control for our offices in Johannesburg. We have a team on a 24-hour basis controlling what's happening here. Umnikazi wesakhumzi usakhumzi Maqubela uthi wonke amabhizinisi azenze kule ndawo adlala enkulu indima ekhiqizeni amathuba emisebenzi. Yingakho kwesemqoka ukuthi igcinwe kuyindawo eqapheke ngeso lokhoze ukuze ngaso sonke isikhathi ihlale njalo ivikelekile. Abantu njengoba wayepromisile bathi ukuthi ayanjalo ama politician bazohamba bangabuyi. Ayiphelanga i6 months they have delivered. Siyabonga somphakathi webusiness nabahlali bala eOrlando West ngoba icrime ayihlaseli ibusiness yodwa ibihlasela nama burglaries around. Makamera axonyeke kuVilakazi Street angaphezulu kwama20. Lokhu kuzowenza uphindu belula umsebenzi wamaphoyisa ekubambeni izigebengu ezibhekene ngqo nokuhlalisa libhojoze emphakathi. Sakhile Sithole wezindaba zeSoweto TV eOrlando.